Isambulo sikaJohane isahluko sokuqala. Isambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane, ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe uJohane, owafakaza ngezwi likaNkulunkulu nangobufakazi bukaJesu Kristu konke akubonayo. Ubusisiwe ofundayo nabo abawezwayo amazwi alesi siprofetho bagcine okulotshiweyo kuso, ngokuba isikhathi siseduze. UJohane kuwo amabandla ayisikhombisa ase-Asiya makube kini umusa nokuthula okuvela kuye okhona, nowayekhona, nozayo, nakomoya bayisikhombisa abaphambi kwesihlalo sakhe sobukhosi, nakuJesu Kristu ufakazi othembekayo, izibulo labafileyo, nombusi wamakhosi omhlaba, kuye osithandayo nowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe, nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uYise. Kuye makube yinkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Bhekani, uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo, nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Mina ngingu-Alfa no-Omega, kusho iNkosi uNkulunkulu, okhona, nowayekhona, nozayo, umninimandla onke. Mina Johane, umfowenu nomhlanganyeli kanye nani ekuhluphekeni nasembusweni nasekubekezeleleni kukaJesu nasesiqhingini esithiwa iPhathmose, ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi bukaJesu. Ngangikumoya ngosuku lweNkosi, ngezwa emva kwami izwi elikhulu kungathi elecilongo, lithi, lokhu okubonayo kulobe encwadini, ukuthumele kuwo amabandla ayisikhombisa, e-Efesu, naseSmyrna, nasePhegamu, naseThiyathira, naseSadesi, naseFiladelfiya, naseLaodikheya. Ngaphenduka ukuba ngibone izwi ebelikhuluma nami. Kuthe ngiphenduka, ngabona izinti zezibane eziyisikhombisa zegolide, nofana nendodana yomuntu ephakathi kwezinti zezibane, embethe ingubo ekhawula ezinyaweni, ezibophe ngebhande legolide ezibeleni. Futhi ikhanda lakhe nezinwele zakhe kumhlophe njengoboya bezimvu, njengeqhwa, namehlo akhe enjengamalangabi omlilo, nezinyawo zakhe zifana nethusi elikhazimulayo, sengathi zazishiswe esithandweni, nezwi lakhe linjengenhlokomo yamanzi amaningi. Futhi wayephethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, nasemlonyeni wakhe kwaphuma inkemba ebukhali, esika nhlangothi zombili, nobuso bakhe bunjengelanga likhanya ngamandla alo. Ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami ethi, ungesabi, mina ngingowokuqala nowokugcina, nophilayo. Ngangifile, bheka, sengingophilayo kuze kube phakade naphakade.
futhi nginezihluthulelo zokufa nezehayidese. Ngakho-ke loba okubonileyo, nokukhona nokuzakwenzeka emva kwalokhu. Imfihlakalo yezinkanyezi eziyisikhombisa ozibonileyo esandleni sami sokunene nezinti zezibane eziyisikhombisa zegolide, yile izinkanyezi eziyisikhombisa ziyizingelosi zamabandla ayisikhombisa nezinti zesibane eziyisikhombisa zingamabandla ayisikhombisa.